Ngake ngabuka enye imuvi nje yaphesheya. Kule movie lena babefike bekhonze ubone futhi ukuthi amakholwa lawa. Bekhonze kodwa kuyothi uma bephuma ngaphandle kuphele ukukholwa kwabo. Ubone abadayisa ama-drugs beqhubeka nokudayisa ama-drugs, kanjalo nabadayisa ngomzimba ubona beqhubeka futhi nokudayisa ngomzimba. Kungabikho futhi onaka omunye. Kodwa kuyothi uma bebuyela enkonzweni bephenduke futhi beba amakholwa nje, ubone nawe ukuthi abantu bayakholwa. Usethi-ke omunye umfowethu, uyazi ukuthi lento ebuka kule movie lena phesheya yenzeka ngempela. Phesheya ukukholwa kwabo kugcina enkonzweni kuphela. Uma sebephumele ngaphandle wonke umuntu uyaqhubeka nemikhuba yakhe futhi akekho onaka omunye. Ngase ngibone ukuthi noma ngathiwa angazi ukuthi yini ukuphatha ngeze igama laNkulunkulu, kodwa ngabona lapha ukuthi kahle kahle ukuphatha ngeze igama laNkulunkulu nokudelela uNkulunkulu kusuke kukhulunywa ngento enje. Ngikhumbule enye intombazane nje eyayidayisa ngomzimba. Seqhamuka omunye umfowethu bese yayigxeka ngalento eyenzayo. Isithi le ntombazane uNkulunkulu kuphela ongayehlulela. Ngazizwa ingicasula le yaNkulunkulu lena ngoba ngayibuza ukuthi lo muntu kwenziwa yini ukuthi ethi enza ukungcola okungaka bese efaka igama laNkulunkulu. Ubehlulwa yini ukuzenzela nje ukungcola kwakhe kodwa uNkulunkulu engamfaki lapho. Kuye kufanele nabathakathi njengoba uyobone umthakathi efike ethakathe bese kuthi ngesonto ehambe esontweni egqoke i-uniform yesonto, kodwa uyothi mayibuya ntambama ekhumula i-uniform yesonto bese yaqhubeka futhi nokuthakatha. Konke lokhu ngingithathe ngokuthi mina usuke umdelela uNkulunkulu, ngoba kusuke kufanele kahle kahle ukhethe indlela eyodwa. Uma ukuthi wena ukhethe indlela yobumnyama uhambe ngendlela futhi yobumnyama, uma ukuthi ukhethe indlela yokukhanya uhambe ngendlela yokukhanya. Ungabe usuxuba impilo ezimbili uthi ukhonza uNkulunkulu kodwa futhi ngapha wenza indlela zobumnyama. Lokho nje kusuke kukhumba ukuthi wena udelela uNkulunkulu.